Amen. Uyaye ungazi ukuthi uzoyikhuluma kanjani kubantu basemhlabeni. Indaba kaNkulunkulu uyaungazi ukuthi uzoyikhuluma kanjani. Ngoba abantu basemhlabeni mase kuza kwindaba kaNkulunkulu uyawuthola ukuthi bancane kakhulu. Washo njalo ngelinye ilanga ubaba ilanga wathi uma ngihleli nani ngiyaye nesizulu ngoba ngiyaye ngifane nomuntu omdala ovele wazobekwa phakathi kwey'ngane ezineminyaka 5 uthi ngaphandle kokuthi mhlawumbe umzanyana uyawungazi ukuthi uma umdala uzokhuluma uthini nengane eneminyaka 5 ngoba konke ukukhuluma kwakho kufanele ukuthi kufanele yona. Uma ingane ibuza ukuthi le ngane ezelwe iqhamukaphi kufanele itshele ukuthi ithengiwe, siyithengile ingane. Kuningi okuyakuzo zingane kodwa uma ngabe uyiphendula ungayitsheli iqiniso ngoba iqiniso lisuke lingaphezulu kwazo. Nalapha-ke uma uwumuntu othunywa uNkulunkulu bese wazi izinto ey'ningi uyawungazi ukuthi lezi zinto ozaziyo uzozidlulisa kanjani kubantu abasemhlabeni. Ngoba abantu abaningi basemhlabeni ukuphila la emhlabeni bakwazi abantu ukuplanela into yasemhlabeni kodwa abantu abakwazi ukuplanela into yasezulwini. Abantu bakwazi ukuthi bethathe umshwarensi wokuthi uma sengifile iy'ngane zami zingahlupheki, uma sengifile ngingcwatshwe kahle, ngibe nebhokisi elihle umngcwabo wami ube mkhulu. Ziningi izinto esiyiplanela izinto zasemhlabeni ukuthi uma ngisebenza kothi uma ngabe senginempesheni ngiphile kanjani. Kodwa abantu bonke behlulwa into eyodwa ukuplanela izulu. Abantu behlulwa into eyodwa babeplanele ikusasa labo emva kokuba inyama yabo ihlukene nomphefumulo. Bayaye bebone lento ikude kakhulu kunabo. Ebone ukuthi umuntu kungcono ukuthi ngiplanele umshwarensi ukuthi uma ngifa abantwana bami bengahlupheki, umngcwabo wami ube mkhulu, ibhokisi lami libe mkhulu. Kodwa abaze bacabanga beplanele ukuthi uma ngifa njengoba ngiyazi ukuthi umphefumulo awufi, lo mphefumulo wami ngiwubekele ukuthi kuye kuyiphi indawo. Ilento abantu abangayazi ukuthi abangasihluphi ngayo ngoba bengayazi kodwa bayaye beyidlulise engqondweni yabo ukuthi uma ngifa umphefumulo wami uzoya kuphi kanjani. Ileyo nto eyangihluphe kakhulu ngoba noma abantu sebehlakaniphe kakhulu noma abantu sebekholiwe kakhulu kodwa bayehluleka ukuthi bekwamukele ukuthi ukhona uNkulunkulu.
abantu bayehluleka ukuba bekwamukele ukuthi kukhona uNkulunkulu. Abantu bayehluleka ukubona ukuthi kukhona ukufa. Abantu bayehluleka ukubona ukuthi uma usufile akakho umuntu ongaba seduze kwakho ngaphandle kwaNkulunkulu. Akekho. Noma ungakholwa kuyiphi inkolo, noma ungathi ungaqhamisa inkolo yomdabu, uqhamise inkolo yamasiko, noma ungaqhamisa ibhola, noma ungaqhamisa ino ngase ibe ihobby yakho. But uma ungenayo ihobby kaNkulunkulu usuke usiwula, ngoba you are failing to understand ukuthi ngizokufa, in spite of the fact that uyababona abantu bonke befa, ngisho abakini, ngisho abafweni, ngisho odadewenu, but all the time you fail to accept ukuthi ngizokufa. And you fail to accept ukuthi ekufeni kwami ngizobhekana noNkulunkulu. And therefore, njengoba ngizobhekana noNkulunkulu, how do I arm myself ukuthi ngibhekane noNkulunkulu? How do I arm myself ukuthi uNkulunkulu engamukele? Ileyo nto esithunyiwe, ileyo nto esithunyiwe ezulwini ukuthi abantu abaye ekulahlweni bazi, bengayi ekulahlweni bengazi. Abantu abayiqonde indaba kaNkulunkulu, bengacabanga ukuthi kuwumdlalo ukwedelela uNkulunkulu. Kade ikhuluma umfundisi ekuseni, ekhuluma ngokuthi abantu bayakwakha amabandla, bewakhela nje solely ukuphikisa uNkulunkulu. Ngazo zonke indlela ungawabala onke amabandla, but amabandla onke anenhloso yokuphikisa uNkulunkulu. Kodwa lokhu kuphikisa uNkulunkulu aqalanga manje, waqala umuntu akhiwa. Mhla uNkulunkulu esakha esibeka ensimini yaseDini ku-Adam no-Eva, uNkulunkulu wabashayela umthetho, wathi niyozidla zonke lezi zithelo ngezenu zonke, kodwa umthetho engishayela wona ukuthi isihlahla esisodwa ningasidli. Emva kokuba uNkulunkulu seyishilo leyo nto, emva kokuba abantu sebenikezwe zonke izithelo ukuba bezidle, kodwa lesi sithelo owathi uNkulunkulu bengasidli, kwafika uSathane wathi uNkulunkulu mphikiseni, uNkulunkulu unomona, uNkulunkulu njengoba ethi ningasidli nje lesi sithelo, ubona ukuthi uma selisidlile nizohlakanipha nifane naye. uNkulunkulu unomona, uNkulunkulu ubona ukuthi uma selisidlile lesi sithelo nizohlakanipha nifane naye. And basidla, kodwa uma sebesidlile abahlakaniphanga bafana noNkulunkulu, kodwa okwenzeka ukulahlwa, okwenzeka kwaba ukulahlwa. Kusukela leso sikhathi kuze kube namhlanje abantu baphilela ukuphikisa uNkulunkulu. Uma abantu ethi uNkulunkulu gcinani iSabatha, bathi abantu ngeke sigcine iSabatha, thina sizogcina isonto. Uma ethi uNkulunkulu ungayidli ngulube,
bathi uyabheda uNkulunkulu, thina sizoyidla inkulumo. Uma ethi uNkulunkulu ungagundi, bathi uyabheda uNkulunkulu, thina sizoyidla. Ngibala nje izinto ezimbalwa ezi-obvious ezaziwa abantu bonke, kodwa ngibale izinto abantu abaphikisa nazo uNkulunkulu, hayi abantu abangamayazi indaba kaNkulunkulu, amakholwa. And at the end, njengoba besho umfundisi ekuseni, amabandla ethu akhelwe phezu kwesisekelo sokuphikisa okusho uNkulunkulu. Isisekelo samabandla ethu onke sakhiwe phezu kokuphikisa okushiwo uNkulunkulu. Manje abantu, njengoba sikhona njena, sifana nabantwana abana 5 years. Uma umuntu okhethwe uNkulunkulu ukuthi ukukhuluma indaba kaNkulunkulu, wazi indaba sezulwini, uyaye ufane nomuntu ongaphandle kwefence, obona ingane ekuyifence ikhasa ibheke kwi-swimming pool, kodwa uma umemeza ingane ekhasayo ibheke kuwe, ihleke, iqhubeke iye kwi-swimming pool. Uma ukhala, ingane icabanga ukuthi uyadlala, ibuye ibheke iyakhasa iye ku-swimming pool. You know very well ukuthi njengoba leya ngane iya ku-swimming pool njena iyongena kwi-swimming pool ife. But you cannot, awukwazi ukuthi uconvey i-message kuyona yokuthi le ndawo oya kuyo uyokufa. You can't. So the same thing applies to us. Njengoba ngimi phambi kwenu njena, angisiyena umuntu okhuluma lento ngoba nginogqozi nokukhuluma lento engikhuluma. Angikhulumi ngoba nginogqozi. Angikhulumi ngoba ngihlakaniphile. Kodwa ngoba anifuni ukuzwa, aniboni ukuthi angikhulumi ngoba nginogqozi, ngikhuluma ngoba nginosizi. Ngoba njengoba ngisho nje ngithi uyaye ungazi ukuthi ungababonisa kanjani abantu lento oyibonayo. Ungababonisa kanjani laba bantu? What language must you talk to make people understand ukuthi they are driving themselves towards the swimming pool? They are the children, they are not children, they are babies ezikhasela elokhuzeni kwi-swimming pool. Wena uyabona ukuthi laba abantu baya kwi-swimming pool, kodwa bona baboni. Uma uthi i-swimming pool lena, awukwazi ukuthi uma ungena lapha kwi-swimming pool uphile kule age yakho. Abantu baphenduka bekuhleke. Ngiyafisa ukuthi ngikusho lokho with confidence ukuthi njengoba ngimilapha nje ngithunywa uNkulunkulu. Angisiyeni umprofeti, kodwa ngithunywa uNkulunkulu ukuthi ngedlulise, ngifundise abantu ukuthi are they aware ukuthi kwenzekani. Bayabona uNkulunkulu, bayamazi uNkulunkulu, babona uNkulunkulu, bamazi uNkulunkulu. Abantu uma beza esontweni ngoba benokukhathazeka kwabo kwenyama. And there are very few people ababesuke
besontweni noma beyokholwa ngoba be-understanda i-danger abaya kuyo uma bengakholiwe. Abantu bonke uma beya esontweni noma bekholwa bakholelwa ukuthi abanye bakholwa because ukholwa is an organization, is a moral organization engangifanela. It's a hobby engiyichuzile ukuthi ngikholwe. It's an organization engiyichuzile ukuthi ngibe kuyo. Just as kungaba kuyo i-ANC, ube kuyo i-DA, ube kuyo ilokhuzi i-IFP. It is an organization engiyichuzile ukuthi ube. But this akunjalo abantu abangcwele. Akunjalo. Ezwini you not awuyikhona as a member of an organization, uyawedwa. Noma ngabe uliphi ibandla kodwa ezwini uyawedwa. Umani ngase nicabange ukuthi njengoba nonke lihleli lapha njena uwedwa. Akakho umuntu onayo. Njengoba lihleli njena you think ukuthi khona umuntu onayo, akakho umuntu onayo. Akho member yesonto onayo. Akukho ngane yakho onayo. Akukho myeni wakho onayo. Akukho mama wakho onayo. You are alone. You are alone. Uma lokho kungakangeni engqondweni zenu ukuthi I am alone. And ungakacabangi ukuthi ngingenza kanjani ukuthi ngibe nobani, ubani umuntu okufanele ngibe naye njengoba ngi-alone. Umuntu okufanele ukuthi kube naye kufanele ukuba ube noNkulunkulu. uNkulunkulu oyokwazi ukukulandela ngisho usethuneni. nguNkulunkulu ozokwahlulela ukuthi ufanele ukuthi uyiphi emva kwalomhlaba. Wonke amabandla ayakhula because abantu bacabanga ukuthi bama-organization and they even fight for their organizations. Uma ngileli abandla ngifuna ukuthi leli abandla likhulu noma libe njani, you even fight ukuthi no, wena ngokukholwa lapha kunjani. Uma ukulesi simo engikusona uyakhathazeka kakhulu ukuthi kazi laba bantu babone ukuthi bakanjani. Uyabona izulu linjengoba ngilapha nje. Umhlaba ulapha ngezansi. Izulu alishintshi bantwana bengcwele, alishintshi. Uma ethi uNkulunkulu umuntu efuna ukuthi engene ezulwini, umuntu ongayidlulule. Awukwazi ukuthi wena unikeze uNkulunkulu isizathu sokudlulula. Kodwa ungabashumeza abantu abaphansi ukuthi hayi ungayidli ingulube ngoba ingulube lezo zangena elwandle. Ungabashumeza abantu ukuthi hayi ngingayigunda inwele ngoba uma ungayigundile inwele uba umuntu uma ugunda inwele ube muhle. You can tell laba abantu basemhlabeni, but you cannot tell God. Ngeke izulu is another world. This world izulu ifuna umuntu ozoza khona ebe lento echazwe uNkulunkulu ukuthi ngonjani umuntu ozala.
ukuthi mhlawumbe uyi-organization yokuba kube yiNazaretha noma uyi-organization yokuba umKristu noma uyi-organization yokuba umuslim noma uyi-organization yani, it does not mean anything. uNkulunkulu has defined ukuthi umuntu ukuze ebe separadise ufanele ebe njani. Ngoba uNkulunkulu munye, izulu linye, inkolo kaNkulunkulu inye, angazuma nengizo. uNkulunkulu munye, izulu likaNkulunkulu linye, inkolo kaNkulunkulu inye, umthetho kaNkulunkulu munye. Andakwazi ukushintsha lokhu basukela uNkulunkulu eletha lenkolo yakhe lapha entabeni yaseSinayi wayinikeza uMose. It cannot be changed by any person, not a heavenly person, not an earthly person. Ngeke noma ngabe uphuma ezulwini noma ngabe uphumaphi, uma ngabe ufuna ukuba uye kuNkulunkulu ogama lakhe nguJehova, uzokwenza into eyodwa. Ngake ngelinye ilanga ngathola ukuthi kufanele siye emkhosini kaNomkhubulwane, kuthiwa kulinywa insimu kaNomkhubulwane. Ngase ngidideke ukuthi must I attend this thing or not? Kodwa ngenhlanhla wasefundisa sasiseyibuza ukuthi manje singaya yini noma sifanele ukugcina umkhosi kaNomkhubulwane. Yayisithi ngiyozibani ngathi mina inkosazana yezulu. Yayisithi ingilosi le nkosazana yezulu okhuluma ngayo yanifundisani ngeSabatha. Le nkosazana yezulu okhuluma ngayo yanifundisani ngeSabatha. Le nkosazana yezulu okhuluma ngayo yathi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Le nkosazana yezulu okhuluma ngayo umprofeti wanifundisani ngayo. Ngathi ngokwazi kwami umprofeti angazi ngizothi wasifundisa anything about uNkulunkulu. Ngathi uNomkhubulwane angaze ngizwe ukuthi wake wafundisa. Ithi-ke ingilosi, uma le nkosazana yezulu okhuluma ngayo ingakaze inifundise lutho ngeSabatha, uma le nkosazana yezulu enikhuluma ngayo ingakaze inifundise lutho ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani, uma le nkosazana okhuluma ngayo umprofeti engakaze ufundise lutho ngayo, mina angiyazi. Ngoba ayikho ingilosi engavele ezulwini bese ithi ayikhonzwe yona yenzelwe into ngaphandle mangabe leyo ngilosi i-goddess from other heavens, not the heaven of God. Yes, ama-goddess engenzelwa zonke izinto, kodwa la kuleli zulu elikhuluma ngalo esibizelwa kulo akakho ngilosi eyenzelwa into. Ingilosi mayize emhlabeni isuke
recruiter abantu ukuthi baye ezintweni likaNkulunkulu oyedwa umdali wezulu nomhlaba. Ayikwazi ukuthi ifike lapha besithi ngenzela ukuthi mina. Immediately ithi ngenzela ukuthi mina leo nkosazana yezulu, uma kuyinkosazana yezulu ngoba inkosazana yezulu is a goddess. But Ingilosi is not a goddess because Ingilosi is not independent of God. Ingilosi is a messenger of God. But Ingilosi is not God herself or himself. He is a messenger of God. Ingilosi iza emhlabeni ukuthi izokutshela into eshiwo uNkulunkulu. Ingilosi ifika emhlabeni izokufundisa into ekhulunywa uNkulunkulu evela ezulwini and nowhere else but ezulwini likaJehova umnini mandla onke umdali wezulu nomhlaba. Lo owafika uMose wafika waletha inkolo yakhe. And unless you understand this, ngeke uze ube nokuqonda kokuthi wenzani ukholwa. Ngoba in the middle of ukholwa kwakho wakha abanye uNkulunkulu. uNkulunkulu ufike ethi ungabanaba abanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Wena uthi hayi ngiyakuzwa lokho. Mina kodwa nginabo abanye uNkulunkulu. Sesinathi uNkulunkulu. uNkulunkulu ethi ungabahlabeli abantu imimoya yabantu abafile. Uthi hayi ngiyakuzwa uNkulunkulu. Kodwa mina ngizokholwa kuwe kodwa bese ngibahlabela. Sonke isikhathi unenkolo eyakhelwe phezu kokuthi uphikise okusho uNkulunkulu bese uveza okwakho. uNkulunkulu wethu, I'm so proud of uNkulunkulu wethu. So proud. Because of one thing, uNkulunkulu wethu akafana uNkulunkulu wako bakhona emhlabeni. Akafana. Ngani? First, akakho uNkulunkulu owake wahlela emhlabeni wakhuluma nabantu wabanikeza indlela ofuna ukukhonzwa ngayo ngaphandle koNkulunkulu ogama lakhe linguJehova. Amen. Amen. Akekho uNkulunkulu owake wehla ezulwini wazohlala emhlabeni wafike wafundisa abantu indlela ofuna ukukhonzwa ngayo ngaphandle koNkulunkulu wethu ogama lakhe linguJehova. Amen. Bonke abanye oNkulunkulu bakhiwe engqondweni. Ngathi ngiyaphika ukuthi uJehova nomveli nqangi into eyodwa. Uma ukukholwa kumveli nqangi kunendlela yakho nokukholwa kuJehova kunendlela yakho. And therefore uma kunjalo umveli nqangi akasibi uJehova. Ngoba uJehova himself said, gcina isabatha. Kusho uJehova, akathumelanga uJehova ingilosi ukuthi mhlawumbe abantu abagcine isabatha. uJehova akazange abantu waqhamuka ngamaphupho wabatshela ukuthi abagcine isabatha. No, uJehova wamema sonke isizwe sama-Israyeli esasingabantu over 2 million
baqoqana bonke wakhuluma bezwa endlebeni zabo ukuthi niyogcina isabatha. Wakhuluma ezindebeni zabo, waqhamuka bambona, wagcwala elokhuza intaba, bambona bakhala babaleka. Wayese uyakhuluma wathi niyogcina isabatha. Wakhuluma wathi ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Wakhuluma yena wathi ningazenzeli izithombe ezibaziweyo. Wakhuluma yena wathi nginguNkulunkulu onomona. Yonke i-characteristics kaNkulunkulu siyitshelwe nguye. Siyitshelwe nguye. Asifundiseni ukuthi uNkulunkulu uthi asigcine isabatha akusiyona into esiyifundisela ngoba siyitsheliwe. Uma umvelinqangi enguNkulunkulu oJehova, kufanele abantu abakhonza umvelinqangi nabo bekhonze ilokhuza begcina isabatha. Uma bengasigcina isabatha abasitshele ukuthi umvelinqangi yena wathi ugcinwe lusuku. uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu ohlala nabantu. uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu okhuluma nabantu. uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu one-constitution yasezulwini oyehlisele kubantu, wabatshela abantu wathi i-constitution yasezulwini imi kanje. If you want to enter heaven, you must do this and this and this and this and this. If you don't want to go to heaven, do this and this and this. Because abantu abenza lezi zinto, they are saying ukuthi asifuni uyezulwini. Basho njalo asifuni. uNkulunkulu akakufihlile ukuthi uma sifundiswa uJesu ngomlomo wakhe, wathi uJesu uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu olethe ngenciki yakho uMose, bese ufundisa abantu ukuthi bengawugcini umthetho kaNkulunkulu, ngeke ungene ezulwini. We have been told openly, Matthew 5 verse 17 to 19. Ayikho into kaNkulunkulu efihlekile. Ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi ekhonzwe kanjani, uzisholo yena. And Jesus supported him. And advocated ukuthi umthetho kaNkulunkulu ugcine. And njengoba siyilapha, we have got one message. Ukuthi umthetho kaNkulunkulu awugcinwe ngabantu abafuna ezulwini. We are open about that. Noma ngabe ubuNazaretha, noma ngabe ubuKristu, noma ngabe yini, ilokhuza yethu, advocacy yethu ukuthi abantu abafuna ezulwini abenze into abayitshelwe nguNkulunkulu. Abantu abalokhuza abafuna ezulwini abenze into uNkulunkulu othume ama-messengers akhe ukuthi beyivuselele. Bonke abaprofeti bakhuluma into eyodwa. Ngeke kuze wazi ukuthi uma kufika ingilosi phakathi kwakho, phambi kwakho ingilosi. Kodwa ngoba ingilosi kuzibe ingilosi ayidingi ukuthi iqhamuke inamaphiko. Ngiyengizwe kuthiwa ingilosi inamaphiko, kodwa mina ngaze ngiyibone ingilosi inamaphiko. Le ngilosi efika kithi ayinawo amaphiko. Futhi angaze ngizwe ukuthi ingilosi ezayifika kwa-Israyeli zazinamaphiko. Ey'dwetshwayo zibanamaphiko. Mhlawumbe ungayibona ingilosi inamaphiko uma uyibona ngesibonakaliso. Kodwa ingilosi nje uma ifika kuwe ayiba nawo amaphiko. Kodwa
Kodwa yinye into ozofika ubone ngayo ukuthi ingilosi. Uyofika ubone ngoba izokufundisa ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Amen. Izofundisa. Ngenkathi kufika ingilosi ithi yathi ngithunywe ukuba ngizokutshela ukuthi fundisa abantu ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Fundisa abantu ukuthi behambe ngezimiso zikaNkulunkulu. That is my message, and I'm not going to change it because mandate yami ekhambezweni. That's my mandate. Ukuthi abantu abangacabanga ukuthi lento eyashiwo uNkulunkulu kuMose has changed. It has not changed. It has not changed. And abantu bangacabanga ukuthi ukufa into yokudlala. Ungabusa wenze yonke into benjani mawuthanda thakatha mawuthanda uphinge mawuthanda wenze noma yini enjoy yourself. Wayisho njalo uShem uJesu washo njalo wathi uma wenza isono senze kakhulu ngoba khona isikhathi lapho okufika khona uthi hey madoda angazi ngoba ngikhuluma nabantu abadala. Ningacabangi ukuthi ukufa into yokudlala. Hayi ukuthi ngisabisa. Ngikhuluma into engiyazi. Ukuthi ukufa we are all still lokuza facing into enzima lapho. We are facing ukufa. Noma ngikhulumayo ungakhumusha kanjani kodwa ngelinye ilanga sohlangana nawe eyidlukana. Sohlangana nami. Abantu babethi uma bekhohlisa abantu bethi uJesu waye enza umfanekiso, asazi nokuthiwa umfanekiso, parable. Uma ethi uDivas wathi uma esefika lephambili wangena esihogweni washa bese bethi hayi iparable. Akusiyo iparable. Akusiyo iparable. Uyabona yathi ingilosi kimi ungafisi ukubona uNkulunkulu ejezisa isitha sakho ngoba uyohluka uthi kanti uNkulunkulu nona kanje wathi ungafisi ukuthi ubone abantu abangasekho emhlabeni ukuthi baphila njani. Ungafisi. Ucabanga ukuthi uPeter, how did he feel ngenkathi eyocela uNkulunkulu ukuthi ufuna ukubona unina ukuthi uphi? Wathengiswa unina ukuthi usesihogweni nombona, wathi ucela ukuba ephume, waphuma kodwa wathi mayesiyophuma ngomona babambelela kuye abanye abantu wabadiliza naye wabuyela esihogweni. Ucabanga ukuthi uPeter, how did he feel azi ukuthi unina usesihogweni ubonile eshona phansi esihogweni? Ungafisi ukubona umuntu, ukwazi ukuthi umuntu ofile noma ingane yakho noma umama wakho noma unkosikazi wakho umazi ukuthi uphi. Ngoba uma uke wambona lapho khona uyoqhuleka ufe ukufa, because
ijele lasezulwini alikazi ukuba liqhathaniswe nejele lasemhlabeni. Alukwazi. Ijele lasezulwini alifana namajele ala emhlabeni. Lapha akunamajele abantu ababuke TV. Lapha abantu amajele iy'bosho kuthiwa zibuye zitelele. Lapha amajele iy'boshwa ebuye zenzele ukuhlala. No, amajele asezulwini, ijele lasezulwini kanjani. Ijele lasezulwini uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ufe. Uthi mawusufile. Uthi mawufika ezulwini. Bese utshengiswa zonke izono zakhe. Bese ubuyiselwa ethuneni, uyohlala ethuneni. Uhlale uthi umphefumulo wakho ubuye uzohlala ethuneni. Uhlale kanjena for years. Impethu zilokhu zihambe emehlweni akho. Impethu zingene emlonyeni wakho. Impethu zingene emakhaleni akho. You cannot move. Awukwazi ukubheka phezulu, awukwazi ukubheka eceleni. Umi njengoba wawufakile ezulwini ufa. And you'll be like that for years. Umoya wakho ubuyiswe uzohlala esidunjini sakho. You feel. And angeke ngisho ungakhala ukhala ngonyoko ngeke uzumthola. Ngisho ungakhala ngoyihlo ngeke uzumthola. Ngisho ungakhala ngoNkulunkulu ngeke uzumthola. We are fortunate ukuthi la emhlabeni sisakwazi ukukhala ngoNkulunkulu. Uma usufile awukwazi ukukhala. Awukwazi ukuthi hawu Nkosi yami. Ukuthi hawu Nkosi yami ugcina la emhlabeni. And lento engikhulumayo is not an imagination. It's not an imagination. Kulethwe umuntu wasezulwini wazosibonisa lezi zinto. Kulethwe umuntu wasezulwini ezosibonisa lezi zinto. Kwathiwa zikhulumeni lezi zinto abantu bezazi, so that noma yini eyenzeka kubo sebefile bazi. Bengacabangi ukuthi uyadlala. Bazi. Kakhulukazi laba abantu ababamakholwa asemhlabeni njengoba umfundisi. Kungcono umuntu ongakazi ezekholwa, kodwa ikholwa lasemhlabeni ukukholelwa ukuphikisa uNkulunkulu wokubantu. Manje ke I am mandated to tell you the truth about what is going to happen to you. Uma ngabe ubukela phansi uNkulunkulu. Uzokuyeka uNkulunkulu wenze noma yini mawuthanda upende umlomo, mawuthanda upende inzipho njengoba nipende inzipho umlomo nenza yonke into. Kodwa ukhona isikhathi yonke lento esiyenzayo iyoba inkinga abantwana bayingcwele. Izoba inkinga. Izoba inkinga. Izoba inkinga. Uma ningatshelwanga yimina angazi uyoqhamuka umuntu oyobetshela lento. Because angikhuluma into yama-imaginations. Ngikhuluma into okuthunywa umuntu wasezulwini ohlala nathi mayethanda ehlale nathi usuku lonke almost every week. Ezokhuluma izinto zasezulwini. This lento uma ufa ubheke. Ingilosi ayikwazi kwehluleka ukuthi uthi lapha emhlabeni ubone ezulwini. Uthi lapha emhlabeni ubone esifokweni. Yonke inhlobo yokuphila la emhlabeni nokuphila ezulwini isifike safundiswa yona. Ukuthi nansi into ezokwenzeka njengoba ngikhuluma njena ngikhuluma kubantu whether umKristu noma ubuNazaretha noma uMuslim. Ngikhuluma kubantu abathena uJehova uNkulunkulu wabo ukuthi nidlala ngomlilo.
But at the same time, uma uke wayinikela ngokukhonza uJehova ulapha emhlabeni ngeke uyisole. Amen. Washo njalo ubaba mkhulu. Wathi bathi abami uma ngase ngimthathe ngikusezulwini bese ngikulanda ngikubeka la emhlabeni bese ngithi ukuze uphindele lapha ezulwini thatha ummese uyinqumo. Uthi ubaba mkhulu ngeke ubungabazi ukuba uthathe ummese uyinqumo ukuze ubuyele ezulwini because ubuhle basezulwini akunakufananiswa nakunoma yikuphi ubuhle ongakuthola emkhathini wezulu. Emkhathini wezulu. So njengoba sibekezela noma sithuwa noma siphenzwa noma kwenziwa yonke into njengoba nisibona sibekezela abantu abanye beyijabulisa size lapha ngesabatha, it's because we know ukuthi sicebe kulabo bonke abantu. Amen. Siyakwazi ukuthi uma wazi umbuso wezulu ungaba nendaba yini onendaba nayo umuntu because you are very proud of what you are. Njengoba ngigcinisa abathi I'm very proud. Uma ngiphuma lena eThekwini ngiza lapha ngiguqa phambi kwaNkulunkulu ukuthi Nkosi sengiyahamba umsebenzi wakho hamba nami. Ukhona lokujabula kwesimangaliso. Even if ufika ukufa, I don't fear death. No, I don't fear. Angisabuza. Ngoba angiboni ukuthi uNkulunkulu engangilahla ngoba ngenzeni. Engangilahla nje phela ngoba uNkulunkulu akayenzi into mathematically. Ukuthi u1 + 1 uzoba 2. Kwesinye isikhathi u2 + 2 uba u5. Ngoba ukungena ezulwini kukuthanda uNkulunkulu. Ungena ezulwini umusa kaNkulunkulu. Njengoba ngiphambi kwenu njena ngikhethe ukuthanda uNkulunkulu. Ungithandile. Kodwa futhi akuchazi ukuthi ngilahle uma sengiphambuka kwenu. Ngithandiwe uNkulunkulu ngoba akangikanga lutho kodwa unginike ukuthi ngikhuluma indaba yakhe. Ayikho into enkulu njengokukhuluma indaba kaNkulunkulu. Ayikho. Ayikho into enkulu njengokuthanda. Ayikho into enkulu njengokuthandwa uNkulunkulu. Noma ungalala odakeni ube njani kodwa uma uthandwa uNkulunkulu awufani namuntu. Ofana. Ngakho-ke mina ngoba seningamakhono ningacabangi ukuthi njengoba siphambi kwenu njena siphambi kwenu ngoba mhlawumbe sinogqozi nokushumayela. No. Akunjalo. No. Siyathethiswa nathi njengoba ngithethisa. Thethiswa. Uma ungasashumayeli thetha wenzani? Swenza nomkhokheli wathethiswa. Ngoba asikwazi ukuthi siyohlala noNkulunkulu sibusile emhlabeni. Akunjalo. Akakho umuntu ongena ezulwini ebusile emhlabeni. Uma uzoba part of the heavenly, fanele ukuthi lemsa emhlabeni udonse kanzima. Ngisho uJesu wabulawa nabaprofeti abaningi babulawa. Nathi kube mhlawumbe kwakwesikhathi sakudala safa. Kodwa asifile ngoba uNkulunkulu uyasithanda. uNkulunkulu usafuna ukuthi lo msebenzi wakho uqhubeke. Ngakho-ke
anything ozoyifuna ukuthi mhlawumbe ngiyagula must be secondary. Ngiyahlupheka must be secondary. But the primary thing okufanele uyifune mawuvela lapha ukuthi ungenwa kanjani esibini. Amen. Because that is our mandate. Lapha uzofuna ukuthi kungenwa kanjani ezulwini. I may fail to cure you because ngifundisiwe ukuthi umuntu uphiliswa uNkulunkulu. But I will not fail to tell you ukuthi umuntu ungena kanjani ezulwini. Because that is my mandate. Ezulwini ngithunywa ukuthi izotshela abantu ukuthi kungenwa kanjani. Then that is the primary thing esiyithunywa ukuthi sizoyenza. Secondly, then abantu singabaphilisa, abantu sibatshela ukuthi bengahlala kanjani emhlabeni, nansi into eyinkinga, nansi into eyinkinga. Kodwa primary thing okufanele uyifune uma uzawulela ibandla ukuthi ngizofuna ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. uNkulunkulu ungenwa kanjani ezulwini. Uma ungeza nje ukuthi mfundisi ngicela ukuba uzongitshela ukuthi ungenwa kanjani ezulwini. Angahlala phansi. Kodwa mhlawumbe mawuzothi hayi lesi sifo lesi senzeka kanjani, hayi ngaqale ngiyothandaza. Kodwa manje uzothi ungenwa kanjani ezulwini angidingi ukucabanga. Ngoba I am the teacher of it. I'm the teacher of it. Ukuthi ungenwa ezulwini, I am the teacher. I am trained from heaven to tell people ukuthi ezulwini ungenwa kanjani. Yini okufanele uyifune mawufike ezulwini. And akakho umuntu ongafuni ukungena ezulwini ma ehlakaniphile. Noma ngabe mncane, noma mdala, noma ufundile, noma akafundile, noma ucebile, noma akacebile. Kodwa umuntu ohlakaniphile into yokuqala kufanele eyicabanga ubudlelwane bakhe phakathi kwakhe noNkulunkulu. Amen. And angizange lana ngathunywa ukuthi ngiyotshela ukuthi abantu ngifundisa abantu ukuthi ushembe uNkulunkulu, uJesu uNkulunkulu. Cha. Ngafundisa ukuthi njena uJesu uthunywe uNkulunkulu ukuthi ezofundisa abantu uNkulunkulu. Ushembe uthunywe uNkulunkulu ukuba ezofundisa abantu uNkulunkulu. Njengoba ngilapha ngithunywe uNkulunkulu ukuthi ngizokhuluma indaba yakhe la emhlabeni. Kufike ingozi. Ushembe ufundiswa singabantu. I'm so proud of that. We need to be very proud of that. Ukuthi kulesi sikhathi samanje kwenzeka into eyenzeka kwa-Israel. But abantu bacabanga ukuthi hayi uMpanza umfundisi uMpanza uhlakaniphile, uMpanza uyinjiniyas. But I'm not a genius. Angihlakaniphile. Kodwa phela mhlawumbe uNkulunkulu akamthuma umuntu phakathi kwabantu engahlakaniphile. Akamthuma umuntu wesilimo uNkulunkulu phakathi kwabantu engathuma abantu abahlakaniphile angahlakaniphile. Mhlawumbe. Kodwa ukuhlakanipha akusiyona into engithunyelwe ukuthi ngiveze ukuhlakanipha. Kodwa ukuhlakanipha ufana nokuthi uma kuthiwa uyobulwa ufanele ube nayo. NoSamson ngenkathi kuthiwa akabulala amaFilisti waba namandla, physical powers. Uma uyoletha abantu abahlakaniphile abazifundiswa abanjani uyahlakanipha. Ngoba kuyazi ukuthi abantu abahlakaniphile uyahlakanipha. Kodwa into ekhona uNkulunkulu uZamson wayenamandla, kodwa amandla abakuvikela amaFilisti.
kodwa naye wayeseba namandla. Uma ngabe uzofanele ukuthi uyokuba vele uzonikezwa amandla. Uma kufanele uyoshumayela indaba kaNkulunkulu kufanele uhlale noJesu wayehlala phela. Nobaba mkhulu wayehlala phela. Nobaba ilanga wayehlala phela. So mina ngizowesilima kanjani? Jesu wayehlala phela. Uma uzofundisa ukuthi he was a genius. Abantu ke abasemhlabeni bayachaza kanjalo ukuthi uyigenius. Nobaba ubaba mkhulu wakhe wayegenius. Nobaba ilanga wayegenius. Nami ke ngiyigenius ngoba semhlabeni. Kodwa angizele ukuba igenius. Mina ngithunywe ukuba ngizokhuluma indaba kaNkulunkulu. Kini. Kini. Bantwana abancane nazi lento ngayichaza ngayo. Njengoba ngisho ukuthi kube khona into ongazi ukuthi lento uzoyenza kanjani ukuthi abantu beyibone. Yabo. Ngoba ngisho ingane yakhe ayiboni. Njengoba ngilapha nje ingane zamaziko aziyiboni lento ngiyo. Nomndeni wami wonke awuyiboni. Engathi ukuthi ngizokwenza kanjani ukuthi beyibone. Abayiboni. Wonke umndeni wakwaMpanza awuyiboni. Babona ngishilo manje. Nezingane zabo zibona ubaba eyihlubuka nobaba eyihlanisa. But how do I know? Menza kanjani umuntu ongafunda ukuthi efunde? Kodwa njengamanje la uNkulunkulu uthumeni ukuthi Jamba ngelinye ilanga uthuma abantu kodwa njengamanje uthumeni. Masho nje babila. Wathi ezwini njengamanje umuntu ophethe ithi ezizikushaya. Amen. Wathi njengamanje ikhiye eziziphethe ukushaya. Nami ngithi njengamanje uNkulunkulu uthumeni. Amen. Ukuthi ngikhulume indaba. Akakho futhi omunye ozobuye umthole ekhuluma le ndaba kaNkulunkulu njengamanje ngaphandle kwabo. Ingilosi ithunyelwe kithi ukuthi izositshela sizwe sibone sihlale nayo sixoxe nayo isithethise lapho kufanele isithethise khona isibonge lapho kufanele sibonge khona. Ngakho-ke isihlabelelo sithi Thabani ufikile ubuNazaretha. Amen. Izizwe zosinda. Izizwe zihlakazekile ngevangeli likaNkulunkulu. Izizwe zifuna ukuphuza kithi. Njengamanje na akakho amaNazaretha azi indaba kaNkulunkulu ngaphandle kwethu. Wonke umuntu ofuna ukwazi indaba kaNkulunkulu kufanele ukuthi eze ezoyibuza kithi ngoba uthunywe thina ukuthi silokuze sifundise izizwe. ubuNazaretha abantwana abayingcwele kuyogcwala umhlaba wonke. Khona isikhathi lapha engekho inkolo yoba khona enhle washo njalo babelana nobaNkulunkulu. ubuNazaretha kuzisikhathi ngoba abantu abakwazi basemhlabeni bacabanga ukuthi khona into eyobuKristu nento eyobuNazaretha. Ayikho into eyobuKristu nobuNazaretha. ubuNazaretha abone kuphela inkolo yasezulwini. Amen. Noma umuntu engafaka ingubo emhlophe ethi ubuNazaretha kodwa uma ngabe engahambisani nalowo muntu engibonayo lapha, uma engahambisani naleya constitution engiyibone emkhathini, akasibunazaretha. Singafaka uNazaretha. Ngisho ngathi umKristu, ubuKristu uhambe ubheda abantu bangamaKristu balandela into abangayazi. amaNazaretha nawaselandela into abangayazi. Kodwa kusukela kuMose kuba prophet bonke
kuze kuJesu, bese kujapa kuze kumakhona, kusuke kuze kuze kubaba omkhulu. Bonke laba bantu bathunyelwe ukuthi bekhulume indaba yasezulwini. ubuNazaretha-ke lo. ubuNazaretha libandla lasezulwini, akulona ibandla labantu. Inkosi kusizwe lokho.